everyone, welcome back to Sunday Live Stream. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, we're talking about Uthando Nesthembu season 6 episode 8. Guys, the beautiful thing, I'm not sure what in noticile yini nani ngale season esikuyona yothando Nesthembu ukuthi amakhosikazi kaMusa ayezwana lately ngaphandle nje kaMangwabe osenakho nje ukuphuma eceleni. Guys, uMacele told her sister's wives that usne is pregnant, waphinda batshana ngendlela ngamhloniphi ngayo mayikhuluma naye. Guess what? Mayeni went straight to Sne and asked her about it. Wamsola ke nangokuzala kangaka engashadile. She also advised her ukuthi athathe ama contraceptive, of which usne akayizwa kahle leyo nto yama contraceptive because she believed ukuthi anama side effects. But ke guys akana choice, komele bamkhaphe, abana choice kofanele bamkhaphe ngempela usne ayo preventer, otherwise lezi ingane ezu20 umusa mselekazi funa usne uzoziletha nje amesule izinyembezi. Usne guys ngokusho kwakhe was not aware of ungahloniphi okushiwo uMaceli koMayeni. Mayeni ke guys, after this conversation abe nayo noSne uthole ukunconywa kakhulu ku social media ukuthi ngempela uMayeni ungumama oqotho. Indlela nje abekhuluma ngayo noSne, bekhuluma njengomzali emiyala emtshela ukuthi kufanele nakekele izingane, angathanda indoda okudlula izingane zakhe. Washo nokuthi ke uyambona ukuthi as much as uma lezi ingane but akanalo uthando lwezingane uSne. But ke guys yeah, uMayeni impela wenze into enhle kakhulu ukuthi azolekelela laphana uMacele azomsiza ekuyaleni nansi ingane iyomyeni wabo. Anyway guys, that's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.